iyona ndlela obone ukuthi izinto zizolungiseka ngayo le oyenza manje. Angani wena uNdlovu kayiphikiswa naye uyaqhubeka futhi ungibiza ngowena. Ungibiza ngowena ngumagubani sibonga. Ngumagubani sibonga musu ungibiza ngowena. Uyabona insizwa kithi. Angani intombi yakho lena nje itholile iyona uzokubiza ngomagubani manje sekubiza ngomagubani. Uyabona inkinga yeni nabantu besifazane nifuna ukuthi izinto zenze ngale ndlela enithanda ngayo. Manje sonke wena izinto ozenzayo wena ozenzile uzuphumela ekhaya. Awubatshela abantu ufuna ukuthi uzobeka mina njengomuntu omuhle. Wena wahlangana nomndeni wakho nangicindezela. Umndeni wakho wakuphusha wena wakwenzisa izinto wakuphusha waze wangikhipha wayongibeka le ngasemnyango nakhona ngazi noma bewusaphushwa umndeni wakho yini ngoba wena yonke into oboyenza boyizwa ngodade wena abanamabele amakhulu abangaganile abahleli lapha. Inkinga yakho ukuthi iyona le into oyibhekile wena ekhaya uzobheka ingane zakwethu awuzile ukuzobheka umuzi kababa. Inhloso wena yakho ukuthi uzube ekhaya kwakuthi uzobheka umuzi kababa hayi uzobheka ingane zakwethu uzohlekisa ngengane zakwethu uzohlekisa ngengane zakwethu laphambi kwabantu uzohlekisa ngengane zakwethu. Mina kini manje alungile kodwa ngoba abantu besifazane nawo amantombazane njena nawo ulungile ungaphinde futhi ubuye uzosho la uthi uyashaya ungaphinde ubuye la uzosho uthi uyashaya ngoba ubathuka nje ubathuka lokuthuka abantu basemzini. Asikhulume mfethu man to man kwenzakalani wakwamthanda kaMajoni noma wawuvela ufuna nje ukudla isithelo sabhuti wakho mase ushiya kanjalo ngoba manje usitholile isithelo wangagcina ngokusithola wasaba nabantwana. Bathi njengamanje kodwa ke mfethu imanga kubuza ukuthi wena uyangitshela ukuthi ungibiza la ohlelweni lakho awungitsheli ukuthi sizokhuluma ngodaba olufana nalolu uzofika la uzothi mina nilungisa imijolo uzongibuza lento ongibuza yona uzothatha indaba zakithi kaMagubane uzozenza ezakho uma singaqala ke sibuze wena ke njengendoda ngoba phela udaba alona udaba labafana udaba lamadoda lolu abanomzane induna wena ke ngokwesigaba sempilo usuhambe wafika phi kuze ngiqhubekeke ngazi mangikhuluma nomuntu oyiqondayo lento yokugana ukuthi into ehamba kanjani ngoba phela ukwazi ukukhuluma into ungekho kuyona fanele ukuthi mawukhuluma ukhuluma ngento kuyona awukwazi ukungitshela ngokuteta ingane ubungakazi uzoyiteta ingane ungasoze wayiteta ingane manje ungitshele yona insizwa kithi ke bese ngikuchazela ukuthi ubuhlaza balomuntu osifazane buhambe baze bafika kuphi wena wesigaba sempilo. Ngizokhuluma kanjani ngokujahe kona ukukhuluma kanjani asili laba hayi musu kubhedela la uyabhedela bafasili angithi uyazi bafuthi la asili sisolungisa kodwa ngiya-understanda ukuthi indaba unola asikho-ke lapho silungisa nje indaba yakho silungisa indaba yakho mama ubuthi wemfowethu yona indlela okhuluma la ndlela okhuluma ngayo usifebe yes Usifebele mina usifebe kwaba yiphutha lenzeka ngalo iphutha lani lelo uzotshela izwe lonke lelo ukuthi wafeba ma asimlinde chaza simlinde chaza uzotshela bonke abantu wangifebela ehlisa umoya selokasa labo banomama kase ngiyiswa lento empilweni yami lenkathi uzoyilungisa njengamanje ngeke isalunga so abantwana njengamanje kwenzakalani ke ngabo abantwana njengamanje ngenkathi esangilahlileke ngine-stress ngifa ngizama ukuzipholisa ngendlela engangine-stress ngayo ngangibona i-option eyayingcono ngaleso sikhathi kwakukufa kodwa njengomuntu wesifazane ngaba strong for abantwana bami engangibathwele ngaleso sikhathi awudli ngekhaya ngoba into oyifunayo uyayithola ngihlalela ukudla ngihlalela ukudla ngoba kusho ukuthi kumele ngilongidlele nokudla ngidla ukudla kuphela mina ngilambe lapha embedeni ngoba phela awufiki wena awubuyi wena kusho ukuthi khona la uthola khona ngini inkinga yakho kulamba embedeni nemali akekho umuntu owabeze ukulamba embedeni ngoba isigcino bhuti yezwa bhuti ngizocela ngiphumela ngaphandle ngini ngiyaphuma ngaphandle usezocomplaina futhi ungayenza kanjani leyo nto ukuthi uzophumele ngaphandle nyakazulu Eastern Cape kini ukhona umuntu oneyinwele yes baningi even ubaba mnenwele njalo ukuthi mina nginazo lezo nwele akusho ukuthi nengane yami ngeke ibe nazo uNkulunkulu ucreate ngendlela yabona ke lesiphe iyangithusa ke leyo ke manje iyangithusa yonke lento lethoza ngayo manje iyangithusa nje ngoba lento ilula siyikhulumile lento yangenza ngendlela ngikhuluma ngawo mina ngaze ngazama olunye usizo njengoba ngize ngafika lekhaya socela usizo ukuthi kuze kwazi yenzeke into ngiyilungisa uyazi ngeke ngize ngilwe nawe mina uyazi ngithanda kanjani sento sami uyazi mafakwa ngithanda uyazi phambi kwengane yangikhulukeza nje phambi kwengane ungijijela ngepipi nje ngenze njani mina ngenze njani kumnandi yini kumnandi kanti kubhlungu yini vele ni baba ngithi mina ngikhathele bengitshela ukuthi uzohamba ukhuphu uyeke leyo nto ukujabula embhedeni hayi we understand
shuthi-ke sesingaqhubeka mhlampe kodwa sibe abangani ngoba siyazi ukuthi uma umntwana wami Abangani? yebo Kade uyindoda yami sesiyabangani. ngicabanga ukuthi lokho kuzokwenza ukuthi singazondani siqhubeke ukuze siyikhulise kahle phela ingane yethu Wena kodwa inzondo sewuyicreatile already. Okay, so Uzawuthini because ndizawugula egqibeleni. So manje And ngeke ngokani kwazi noma ndimunca khona ngizawukwazi uyimunca pha. kulo 4 years awukaze ucule la kuBhuli. Ndicula njani? Ndicula njani sisebenza icondom? Umuntu wesifazane bazizela-ke ngizothini-ke ngoba isikhathi esiningi bayizela naye udadewabo uze wafika kumina engenzela izinto engingayi-understand nami ngabona phela ukuthi hayi le ngayifunda ivaliwe ukuthi uyangifuna lo muntu. Shuthi manje uyavuma ukuthi Sithi uqala ukujima i-performance yakhe empedeni isa-right kodwa into engicomplaina ngayo ugwayi wakho baba ngathi uyancipha futhi kakhulu. So iyona-ke into ebanga ukuthi ngize ngibhalele ishow ukuthi mhlampe is aduye ukujima. Ngekho nje indaba esingayikhuluma. Uthi mangabe uthenga izinto ezimnandi uthi mina ngingazidli funa ngiyibuke izinto efrijini. Lalela-ke ngikutshele uyabona umyeni wakho uyabona umyeni wakho wayengithengela ukudla wayengithengela. Manje okay ngokuthi ngangihola kwakufanele ungihlukumeze kwakufanele angithi wena lalela wena wawungiwashisa amaphenti akho wena usesikhathini lethwaye ngawasebenzisa lawo maphenti akho kutshele ngoba uthi uhlakaniphile. Ayi ngane leyo ngivumile bathi leyo ngane ngivumile naye lokho mina ekhanda eqinile ngoba abuza kahle kuni ngichazela yonke into ekhanda eqinile na ningaloko ningibonela la ningibuza indaba le yaleyo nto leyo ningaloko ningibonela angikwazi ukuhlala nomuntu mina 7 years ngihlala naye ngonza ingane engizela ukuthi ukusho ukuthi nje uNkulunkulu weba mhlambe lengane yangakhulu ngabe namanje uphinde futhi umdlalise umama. Ungaphatheka kanjani nje nceke yami ngelinye ilanga uthi uyazi umama usedlalisa omunye umuntu ngoba uyazi ukuthi umama usakudinga ukudlala kodwa manje akanawo umuntu azodlala naye. Mocabanga nje nceke yami zonke izinceku Niyabhebhana naye niyabhebhana kahle mfowethu kahle ngeke Nyambozi isumoya isumoya Nyambozi isumoya hlala phansi Nyambozi. Uhambe waqala kuyena noma kunjani? Angithi phela wena ungiphi imali manje bekumele ngenze Nyambozi. njani? Mina lona ngazama ukumsiza. Incane into yakhe ingaka. Ithoyizi nje base ngishilo ithoyizi uyabhamba. Ngamsiza ngamtholela ini amaphilisi ukuthi ivuke. Isiyavuka ke manje usezongihlambalaza. Sawathola amaphilisi angithi wona la maphilisi angenza ukuthi ngiphe. Ngoba usotoba akafuni ukulungisa amaphutha. Okay, asimnikeze ithuba lokuthi achaze ukuthi why yezela kwishow. Yini la ibone ngathi wrong nafuna niyilungise. Into engishoyo lo masenza naye isex iba good uyazi naye abe right ekugcineni wenzani uyahamba uyohlala kubo ngoba esazi ukuthi usengibulela imizwa mina i-right kodwa nje uthi angishaya mfethu. Ayikho right. Xolisa sisicela uxolisa. I-right uthi angishaya mfethu. Ngiyazi ukuthi Isikole makhulu ngishaya. Uzobona nosifebe. Uzobona nosifebe. Sifebe wena tshela. Sifebe wena uqamba manga. hlala phansi. Uzobona nosifebe. Tshela wena uqamba manga. Shaya phela uyangibhedela lo ufuna ngiyochaka inhlamba Musa ukuthi ngiyakubhedela. ufuna ngithathe lezi ngane zakhe zamavesi adlele ngiyoyilethe ekhaya igcekeni Ini? ngiyolethe ekhaya ingane engingazazi ukuthi ezakephi. Ubiza ingane zami ngamafezandlebe kodwa uthi uyangithanda uzobiza ingane zami ngamafezandlebe. Madlame yabo ingakho bengafuni ivese. Bengabe uthi uyangithanda kumele ngabe ukuthi ngithanda nezingane zami. Umuntu uma umthanda nento yakhe noma ngabe ingakho yini. bengafuni uyiveza lento. Ngikuthande nento yakho kanjani? Izingane zakho izodala ichaos lapha ekhaya. Ichaos kanjani? Mbukele masikubingelele sikwamukele kuphina kuphi la ubukela khona le channel sibiza ngokuthi umjolo show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngithula uhlelo silungisa umjolo olithola khona la ekhaya ku channel sibiza ngokuthi umjolo show. Khumbula ukuthi ke lo hlelo engilenzayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo ulithola every Monday ngo9 ekseni kanjalo nangolesine. Sikwenza kanjani nalokho ngokuthi on Sunday ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ku episode ozobuyithola Monday ngo9 ekseni. Akugcini
Agcine-ke lapho njengoba nango-Thursday, ngo-Wednesday siyaphinda futhi ntambama sikushaye ngama-highlights ukuthi yini ongayilindela ngo-Thursday ekuseni ngo-9. So wena into ongayenza nje uma ukuthi upressile lo subscribe uzothola i-notification ezokutshela ukuthi ama-highlights avela nini, kanjalo-ke ne-episode, full episode uzoyithola nini. Akugcine-ke lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezantsi elibhalwe thank you. Uma wenza lokho uzobe udonate to us ukuthi-ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe iye phambili. Asikukaleli-ke ukuthi udonate ngento engakanani, wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi-ke uthole ne-exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoyine i-membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola. Akugcine-ke lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte ey'nkundleni zokuxhumana. Ku-wrong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe omunye uzoyibuza ukuthi why ku-wrong. Ku-wrong ngokuthi thina asikabi nawo ama-sponsors njengamanje, so sizwa u-YouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama-production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta ey'nkundleni zokuxhumana, lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company, kanti mengabe abantu bebaningi abeza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu. Siyanicela bakithi udlala matifana lo, aningibonini, angilwi nani, ngiyalungisa. Namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela, siyenze ihambe kahle, siyenze ibe right. Niyazi ngicele ngani, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare yona le channel Umjolo Show. Uyabona njengamanje siku-60k subscribers, okusho ukuthi sikhula nawe, ukhona siqala, usasekhona namanje. Asikhuleni sonke size sifike to 1 million subscribers sindawonye, khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imijolo yobani nabo bani, njengoba wazi ukuthi-ke indlu le khaya la senze izinto ey'ningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.